Sanibonani bafethu, uvane lo. So ngizokhuluma ngomdlali la odlala le eBrazil. Umdlali lo waseBrazil ngizokhuluma ngaye kule video le. I've seen several media reports speaking about this player. I've seen many people bengibuza ngalo mdlali lo bethi hayibo wevani ubusuzwile yini kuthiwa kunomdlali wale South America olinked Orlando Pirates. Yabo. So bengi-skeptical about le ndaba le. Yabo bengi-skeptical but ke kade sadothazini. Yo abantu bayangibuza awuthi ngiyombheka lo mdlali lo ngibheka kahle ukuthi ikhona yini potential angasinikeza yona, ikhona yini into angasinikeza yona because he's a striker. This guy is a striker. He can play as a striker. He knows how to score goals. I've seen some couple of videos akhe ekora. Yabo uyabona ukuthi uyi-little striker. Into esishoda ngayo ku-Orlando Pirates right now. Ku-Orlando Pirates sishoda nge-striker esilittle, esikwazi ukuthatha ibhola lelifaka enethini, i-striker esilambile esifuna amagoli, i-striker esikwazi udropa deep, sikwazi ukusiza i-team, striker esikwazi uya le sidlala ibhola score amagoli. Yabo sishoda ngaleso striker right now. Yes, sinazi i-striker but i-striker zethu zilimele, abo Radiopane, yabo bale uRadiopane alimele usasana kubuya ku-long term injury, but you cannot trust uRadiopane to give you goals. He doesn't have that height you need in a striker. He doesn't have that yabo physicality you need in a striker. Akekho physical the guy uyambona nje now. Yabo Zakelele Pasa, Zakes, we've seen a couple of clips as Zakelele Pasa training with the main team, but we don't know what uzobuya nini umjida. Yabo akukho clear ukuthi umjida uzobuya nini. Yena uyi-striker esikahle uZakes. Yabo uyi-striker esikahle. Inkinga nje igame time akayitholi since athola i-injury since last season. Yabo igame time nje ubengayitholi umjida. Yabo but ukuzwa kwami ukuthi Orlando Pirates i-linked ne-striker saseBrazil, I was very skeptical because mwasubheke in our history asikaze saba nayo inhlanhla yokuthola abadlali abaqhamuka ngaphandle bazosiperformela. Yabo kukancane ukuthi Orlando Pirates ithole abadlali bangaphandle. Mwasubheke i-striker esesaba nazo ngaphambilini in the last 10 years. For me i-striker eseyenza umsebenzi ongconywana kwi-Pirates, for me it's Kapateni Mhango. Uyi-striker nje esesaba nazo in the past 10 years. It's either sala South Africa noma esangaphandle. It's Kapateni Mhango. And funa khona uMhango, I think samthola kwi-Celtic or i-Wits. Wangitshela kuma comments. Yabo uMhango for me umjida oyi-striker owangenzela ngcono. Sabanabo uTshukumanja, sabanabo mfethu abo bani obhacela, sabanabo abo Majoro, sabanabo mfethu kunalo mjida lo wehlekisa kakhulu. Lo samdayisa kwi-SuperSport United wale kuthi isigalaxy uyangikhohle igama lakhe. Yabo asikho mfethu i-striker ezasinikeza izinto. Yabo sithina Pirates inswebhu kakhulu bafethu. Pirates inswebhu ishoda nje nge-striker. We are short of a striker same as i-Arsenal. Yabo sidinga nje i-striker ezosishela amagoli phambili. Asinawo umuntu kanjalo thina. Ingcono ku-Arsenal ayinaso nhlobo ke-striker. Thina sinazo imagine sinazo i-striker but asiskorela amagoli. Yabo I'm not saying uMakgopa akwazi ukudlala. uMakgopa uyakwazi ukudlala. Makgopa phenomenal player. Mabasa yabo Mabasa ngine love and hate relationship noMabasa. Yabo so awuthi sibheke ama stats alomjida sibone ukuthi angasinikezani. Yabo ngixolisa ukuyidonsisa ivideo bafethu. Igama lakhe uRafael Lopez. Rafael Lopez bafethu wazalelwa eBrazil, una 26 years old. Wazalwa ngomhla 18 March 1999. We-forward, yabo plays as a striker. Yabo udla inyawo lakhe alisebenzisa lu-left. I-market value yakhe u-296k US dollars. 296k US dollars. I'm sure abantu abaningi bayibuza hayibo umalini lo. Ngabe Orlando Pirates ngakwazi noma-afford lo mshito. Awuthi ngizama sengihambile ngayo ibala. Le mali le u-296,000 USD. Shoot lo mjida lo in rands u-5.5 million. 5.5 million. I don't think Orlando Pirates ingahluleka ukukhokhela umdlalo kanje because mina ngikhumbula kahle phela abo Gilberto bacosta o10 million. Yebo abo Gilberto bacosta o10 million. So I don't think Orlando Pirates ingahluleka ukukhipha le mali le mwasubheke indondo sesiyiwinile. Yabo Champions League imali esesiyitholile ngokufika kuma semifinal iningi kakhulu. Ngiyangibona Orlando Pirates ingahluleka ukukhipha le mali. So mase sibheka ama matches abadlalile kule season le lomjida lo. Udlale ama matches awu 27. Played 27 matches and started 25 games. Yabo per game u-average u-80 minutes per game. Yakhombisa impela ukuthi striker lesi esidlala ngempela akusona striker esheshayo ukuphumula.
yabo wama minutes asewadlalile overall kule season usedlala ama minutes awu 2160 minutes 2160 minutes mase ukuthi ama goals asenawo kulo 27 appearances asenawo unama goal awu11 which is not a lot of goals if we're being honest but ke ama goal lawo yabo 11 goals ama yellow card nama yellow card awu8 no red card no nothing udlalela iclub yase Brazil ekuthiwa iHanrum Spartans FC yabo Hanrum Spartans FC ngengazi I think iclub le edlala in the lower leagues ase Brazil yabo umjida uyakora impela kuthiwa Orlando Pirates ilinked nale striker list singesazi because ngizwile kuthiwa nayo umjida uyabo kuthiwa akana nkinga ukuthi angajoin Orlando Pirates yabo akana nkinga uinterested kule deal Orlando Pirates efuna ukumnikeza yona singesazi ke asazi izona nami indaba engizwile lezo ngalomdlalo lo ngeke ngazi bafethu yabo angifuni indaba masibuya la ideal singasakwazanga ukuthi si conclude mase nibuya kumina kuthiwa awuvane uthe nje somthwalo umdlali nama ngazi indaba engiyithole kuthiwa yabo umdlali ngenze Orlando Pirates imthole umdlali wale eBrazil angazi bafethu ngokwenu do you think the guy can be a fit kwi squad Orlando Pirates keep in mind asikaze sibe nayo inhlanhla yabadlali bangaphandle yabo and right now striker isona nje kulesa squad isona nje sesidinga angazi bafethu ufana sports lo ungakhohlwa usubscribe bafethu ngiyabonga for isupport eninginiyaza